Emva kwezinyanga ezine selokhu kwenzeka lesi sigameko, umndeni wakwaKhosa usuqalile ukuthola ubulungiswa ngokubulawa kaCollins Khosa. Kusolwa ukuthi uKhosa washonela ezandleni zamasosha mhla ziyi-15 kuMbasa. Ayesola yena kanye nosibali wakhe ngokwephula imithetho ye-lockdown. Kusukela lapho lo mndeni ubuwehla wenyuka ezinkantolo ufuna ubulungiswa. Inkantolo ephakeme yasePitoli iphethe ngokuthi kumele amiswe emsebenzini wonke amasosha ayekhona khathi kwenzeka lesi sigameko njengoba saqhubeka uphenyo. Obhekile izikhalo ngokusebenza kwamasosha useliphothulile uphenyo lwakhe. Uthe iSANDF yangena emagcekeni akwaKhosa ngale kokuhambisana namaphoyisa okanye amaphoyisa omkhandlu dolobha iGoli. The ombuds concluded that the official conduct of these members was improper, irregular, and in contravention of the Code of Conduct, Operational Order, and Rules of Engagement. Ummeli womndeni wakwaKhosa uzemukele lezi ncomo. Manje ufuna ukuthi lo mndeni unxeshezelwe ngesamba semali ezigidi eziyi10 zamarandi. We are glad that steps will be taken against the soldiers. They are still on suspension and have been since May with full pay. Hopefully the disciplinary process will dismiss them. Kumanje amasosha amane asolwa ngokuba nesandla ekubulaweni kaKhosa asahlabe ikhefu elihambisana nenkokhelo njengoba kusaqhubeka uphenyo.